Lesi sinqumo senkantolo sehlukanise phakathi izwe yize abanye bewushayele izandla umthetho wakulelizwe abanye ke banembuzo ngenhloso yalesi sinqumo kodwa ke akapheli ngaloyo owayengumengameli wezwe njengoba zisekhona ezinye izindlela angasebenzisa yithimba labameli bakhe selifake isicelo sokuphikisana nalesi sinqumo senkantolo. The legal team of His Excellency President Zuma has just delivered its application for leave to appeal in terms of Section 17 of the Superior Court Act on the grounds that the judgment is clearly wrong and there are strong prospects that the higher court will come to a totally different conclusion. Inkantolo inqume ukuthi isinqumo sowayengukhomishana wezokuhlunyeleliswa kwezimilo uArthur Fraser owanika uZuma ushwele wokugula sasiphambene nomthetho nanokuthi uFraser wayenganazo izathu zomthetho zokubukela phansi ibhodi likashwele elalingahambisani nokunikwa kaZuma ushwele wokugula. Ijaji uElias Madojane lithi abukho ubufakazi yenabo uFraser obabukhomba ukuthi uZuma usegula kakhulu noma ke usenokukhubazeka emzimbeni ngaphambi kokumnika ushwele wokugula. uZuma wadedelwa ejele lasemtshezi eqaleni likamandulo nokuyisinyathelo esenza ukuthi iDA inhlangano iHelen Suzman kanye nezinye izinhlangano bafake isicelo sokuphikisana nalesi sinqumo. Obviously, we're very happy. Obviously, it's not a good thing that somebody goes to jail, and it's not something to celebrate. But I think what we can celebrate is the fact that the rule of law has been upheld in South Africa and the principle of equality before the law. EFF ayihambisani nalesi sinqumo senkantolo. Arresting Zuma is nothing but political revenge. If the law must serve a purpose of rehabilitation or bringing order to society, what is the purpose of arresting Zuma again? How is Zuma a threat to society, or what need is there to rehabilitate him? It's malicious use of the law. Sekusezandleni zenkantolo ephakeme ukuthi ikhipha siphi isinqumo ngesicelo sikaZuma sokuphikisana nalokhu. Lesi sinyathelo sokufaka isicelo sokuphikisana nesinqumo senkantolo sichaza ukuthi uZuma angeke aze aye ejele kuze kube isicelo ngokwaso siyalalelwa enkantolo. Kusenjalo ezinye izakhamuzi zaKwaZulu-Natal zithi ikhathazekile ngalesinqumo njengoba kungase kuqubuke izibhelu ezifuze lezo ezaqubuka ngoNtulikazi nonyaka esifundazweni uma engase aboshwe futhi owayengumengameli wezwe kulezi ibhelu kwashona kuzo abantu abangama350. I think it's in the best interest of this country and for the security of South Africa, the entire, all the provinces, that Zuma, I think he's somebody that's, if he has to go back to correctional services, it's not a good idea. It's not wise for this country. Kubuhlungu ngoba elobaqala bonke abaholi amukho umholi ohlukumezeka njengoZuma. Lobaqala abaholi amukho umholi ohlukumezeka njengoZuma. Angisona isihlobo noZuma. Kodwa uZuma umuntu omnyama njengabo bonke abantu. I'm sure that people who tried to get Zuma inside the jail, they saw how corrupt people are, because people were looting and were breaking things, taking things without anyone's permission. So I don't think that it's a good idea if Zuma can go back there. It's a bit of a shame. I also believe that when you look at the age of the former president, we have to understand for medical conditions, perhaps he should be confined to his home and his family.